Wenganeza wethempela ishuba kakhulu phana ke izinkundleni kezokuxhumana sibona lapha kongezwe emlando umfoka Mchunu nophakela umthakathe kanye ke noMavava umfoka Sikhakhane njengoba ke bedingida kudaba ke oluthela trend kakhulu phana ke izinkundleni kezokuxhumana lapho ke sabona ke abobulili ke bodwa ke beshada futhi ke befake nayo ke imivunulo ke yakwaZulu nokuyinto ke eyasusa ke inkulumo eziningi phana ke izinkundleni kezokuxhumana abantu ke bebeka ke umbono ke yabo ke ehlukene kanti ke wenganeza wethempela ongezwe emlando umchunu ke wabonakala ke ungayithakaseli ke neze ukuthi ke abone ke abobulili ke obufanayo ke emshadweni ke wabo befake ke imivunulo ke yakwaZulu bathi cha yabona ke lokho ke kukudelela ke impela ke isilo futhi kukudelela ke naso ke isinto ke sakwaZulu hayi ke wenganeza wethempela ngaphandle basikhuluma kakhulu ke ngicela uba nginshela zona ke lezi insizwa ke ezidingida ke lona ke loludaba njengoba ke kunento ke evelayo ukuthi cha impela ngazothi ke eGoli ke kwamayimai ke ngawo phela ke uSunday bezobe bedibene ke lapho bokubobulili ke obodwa ke njengoba ke bezobe ke befake nayo ke imivunulo ke yakwaZulu bafethu ke ngaphandle basikhuluma kakhulu ke ngicela uba nginshele ke yona ke lenkulumo ke yabona ngenizwele ebeyidingida uhulumeni wethu uthe mangabe nikeza itabana amalungelo wagcina engayishayelanga imithetho eqonde uIstabani. How far do you go? Uma ngabe umgodoyi nje lona ola namanye amadoda, how far do you go? And then lokho kwenza ukuthi lokho kwenza ukuthi ke iqiniso lonke leqiniso lodwa obhekele nalo ligcine likwenza ekuthenini ube umuntu manje ongakwazi ukuthi i-direction ufanele uyithathe ibhekephi. For an example njengamanje uhulumeni itabani uzinikeza amalungelo kodwa akazange azakhela ama-toilet, waphinde futhi itabani wayinikeza isigaba sokuthi zingashadana zodwa kodwa akanalo uhlelo lokuthi ziphila kanjani emphakathini. Waphinikeza lawo malungelo ukuthi singaphila nazo emphakathini kodwa akanalo uhlelo lokuthi uma seyiphila ngalezo yitabani zizovunula ngani, zizophila kanjani, zizozalana kanjani zande, ziphinde zizona umsebenzi weyitabani. Umsebenzi weyitabani emhlabeni njengamanje ukuthi zona ziyitabani zenza into engahambisani nokuphila ngokwenkolo nokuphila ngokosiko, kodwa umsebenzi wazo zirecruiter ebantwini abaphila ngokwemvelo. Ukwanda kwazo kubulala imvelo. Iyitabani iphila kwazo ukuthi zibulale okuwuphila ngoba zona zizodwa ngeke izalane, ngeke ziwandise umhlaba. Iyitabani ziyawubulala umhlaba. Iyitabani ingakho ikolo engayivumeli nesiko lengayivumeli ngoba uma singaqhubeka nezitabani ziphile ngalendlela esifisa ngayo okusho ukuthi we are enjoying the moment of the existence of the world and emva kwalokho umhlaba uphinde uphile. And then engaphindeni ukuphila komhlaba ngoba ayikho indoda engazalisa enye indoda, akekho umfazi ongazalisa omunye umfazi. Lokho kuyisimangaliso esijulileyo ukuthi ingane esizalayo nezizulu lezizayo kufanele zikwazi ukuthi leyo nto leyifile. Kodwa ngoba sinohulumeni onesihe sokubulala izwe ingakho sila namhlanje wayinikeza amalungelo samukela ukuthi cha zingxenye ye-constitution. Inkinga yazo mase intombazane sifuna ukuba intombazane okudlula amantombazane azalwe ngokwemvelo. Mase umfana sifuna siphoqa ukuba umfana sibe ufuna ukuba umfana odlula abafana abazalwe ngokwemvelo abanesende nepipi. Leyo nto leyo iyenza ukuthi
sibe nenkinga eserious yokuthi isho ukuthini lento. For an example, ngaphambi ngifaka abafowethu njengoba ngisachaza nje la sibhekene nenhlamba edlulele. Ayikho inhlamba edlula ekuthenini izitabane zikwazi ukuthi uyabona nje mawungabe umuntu wesifazane igqapho lomuntu wesifazane la eNingizimu Afrika dan igugulezwe abantu besifazane bayimpepho yezwe ngoba ibona abantu abayinzala abantu aba sophisticated ukudlula yonke into existayo phansi komthunzi welanga. Abantu ababhinga injabulo, abantu abakwazi ukulila noma kuthiwa konakele, abantu abakwazi ukubabaza ngezwi elikhulu uma kuthiwa konakele. Amadoda ayankona. Uyamajina yini ukuthi if kusuka indoda izothuka abantu besifazane ithi I can be a better woman than the woman that existing. I can be the better woman than the woman that does exist. Lo muntu silisa. Lento isho ukuthini? Uma impilo yethu thina njengamadoda nesizwe sakwaZulu isho ukuthi abafowethu baphi lapha kubaboni lapha ngincane bafaya ngokukhulu kusheshsha nje abafowethu la ngoba nginaso isikhathi eside kufanele sikhulume into eqonde nenkulumo fakani la enhlambili fakani la ngaphandle manani mazithi abantu bafakeni cha bafakela ngithi akusizi la yes bakapi faka namba fowethu la nini nihlulwe technology la upress indawo na wrong futhi había que hablar con Steve. Upress wala angiyazi mina. Faka la babangisi apela fika kiba masimba stabana ngifuna ngomavava mina bheko mavava lapha nophakela umthakathi Sesh bavela phela lapha uvele imsuneti abantu lapha veza abantu mangifunwe nje man veza abantu ngifuna man shit xa yabona bona ngingabona ngiyayisolo ngingabe nawo matric veza man shit unyusa lento izoyifezela abantu shit bakhona la baveze la shit wenkulunkulu wami phenya bahamba bazoyibhalela ngixolele ngaliza kwethu iphukuphuku lesenginazo sifuna ukufaka izitabane ezifana nazo yebo yaphela ngiyaphila abamatungwana
Kuzwakala ngapha wembongolo. Kuyezwakala baba amacingwane songoba eda nje kahle abantu ubafana. Hayi kulensizwe sabe samsana nazo lapha esifuna ukuyi-eda. Hayi bafaka amacingwane. Ubani wena awubuyigazi? Uyisitabani noma umuntu ngqo? ambuze Batha kahle mfo wale ulunda mahlabathini. Umuntu ngqo. Umuntu ngqo noma uyisitabani? Umuntu ngqo. Oh. Ya uthini? Udlalwa ngawo phela thula ndini amasimbi ethu abalenza lento. bonisa Bosonelizwe nje waphethe. Ngicanga impela nje bafowethu. into zokubulawa zonke Abazi ngokuthi ndabazi ukuthi unento eshona. Ngocingwane nabantu babo. Mfowethu sikhona ngane kwethu. Hayi sikhona phakade. Ngana ukuthi ngixolise umntaba balapha emkhaya ngoba inkinga la ihambisana nesimo setechnology. Ngeke sikwazi konke ngeke ugaya inkani ngapha futhi uhlaniphela itechnology. Lezi ingane ke leziyaziyo nje lezingazama nje ukudesha. Bese ke zingakwazi ukulandela into okuyiyona yona. Mina ngithi uyatayela. Lutho ngabona. Manje siyazi abanobukhosi emakubo bayitshela kahle. Ngane ukuthi lapha mhlawumbe masingafushanisa nje okwamanje ngenxa yesimo senetwork ngento eziningi nophakala lapha sizazama ukum-invite esigabeni sokuthi mfowethu sibukisane inkinga eserious sibhekene nayo njengezwe laseNingizimu Afrika ngaphansi komthethosisekelo owavumela ukuthi izitabani zibe semthethweni, kodwa zona zagaqa zaphula wonke amalungelo awukuphila aqondene nesikompilo lomuntu nomthethosisekelo wokuphila komuntu. Zalokhu zibukelwe ngoba kuthiwa uhulumeni wayishayela ihlombe ngo-1998 uThabo Mbeki esayina umthetho. Emveni kwalokho mfowethu sinenkinga-ke silasi-ke njengamanje ukuthi iy'tabane zigamenxe. Ukugamanxa kwazo kudlulele ekuthenini ezigamanxe nje ey'ntweni ezizidwedwe njengoba osomezi benza lento abayenzayo. Manje zizothinta isidleke sempepho kanye nosikompilo lwethu.
nengubo yethu yokwembatha nempepho yethu njengesizwe samaZulu anginankinga ke nokuthi ke uma ezinye izizwe zokuvumela lokho kulungile kodwa thina njengoZulu umlando wethu uyasiphikisa ukuthi singavumela lokho mvuka sikhakhana ngumemela mfowethu ngoba ungezinye zezinsizwa ezisilekelelayo kakhulu ekuthenini sibukisana izinto engahambi kahle phansi komthunzi welanga namhlanje ke mfowethu noma kuyilanga elibe kungoLwesihlanu kodwa ngithi asikubangule lokho ngokukhulu ukuphuthuma ngoba isimo sakhona siyaphuthuma futhi hayi ukuthi siyaphuma esandleni sisiphumile esandleni ngoba kangangoba sesinane date zithi itabani ngesonto ziyavunula thiwa ziyohayirisha yonke into ethiwa imvunulo kwamayemaye zivunule mina ke lokho ngiyakubabaza-ke ukuthi njengoba kuney'nsizwa zakithi eGoli namaZulu akithi eGoli angifisi ngathi into enjalo ingafinyelela kubona ukuthi itabani ziyovunula namajistrini zishidabele imvunulo yakithi ngoba ingubo yethu yokuthandaza kanje ngoba mfowethu ngilenganisa ngeyoni namaNazaretha yokuthi iyoni ziyasokola namaWelsile ayasokola namaNazaretha ayasokola uma uthatha imvunulo yawo ungangena ngayo eklabhini uphuze utshwala noma uhambe ngayo wenza izinto engahambisani nomthetho sisekelo wenkolo yabo. Ngiyacela ke ngani zakwethu ukuthi mfowethu nawe mfowethu ungenelele ngokombono wakho nangokweqiniso lakho nangokwesimo esibhekene naso njengamanje ngoba izwe kumele lilungiswe yithina esisenamehlo okubona ukuthi kufanele kwenzakaleni. Phakade Yebo mfowethu. Angazi noma ngi-request ngoba manje ngiyakuzwa futhi akani muzwile yini? ngiyakuzwa kodwa manje Angizwanga. ngithi ngiyakuzwa kodwa Okune echo. ngicela ukuqala phansi. Allo? Uyangizwa manje? Ngiyakuzwa mina uMacingwane, inkinga yimini ifoni yami ngathi ine-echo. Asengathi inetwork kaMacingwane enenkinga. Nami ngibe ne-echo kuqaleni ngisangena mhlawumbe ungavala i-mic uphinde uyibuyisele. Hayi sengizwa ngathi si-right. Oh yebo. Kodwa kade ngisakhuluma nizwile bafowethu. Hayi sikuzwile konke obukukhuluma. Hayi bafowethu nje kodwa sizozama ukuthi sikhe kulokho esikuzwile mhlawumbe sizwe ngathi kumnandi. Cha mfowethu ningakhi la ngathi kumnandi khona noma angumnandi khona asihlale nje inkingeni ngoba inkinga esibhekene nayo siyayazi. Itabani zifake imvunulo yethu zavunulwa ngayo isidingo singekho umthetho sisekelo uyivikela emvelo kwalokho itabani zathatha imvunulo zayichaphaza zayishidabela itabani zathatha imvunulo yethu ezaqabulana ngayo zavulula ngayo yonke imfihlakalo yethu njengoZulu. Ilokho kuphela engifuna sokukhuluma bafethu ukuthi sithule thini. Babundabandaba Ngoma ngiyabingelela insizwa zakithi ngiyathokoza kakhulu uMacingwane Thasimemele lapha ngicela ukuthi ichulu mase likhulumile laqeda ukuze sivikele inkinga yokuthi sizizwe masikhuluma kusabela kwenye indawo ukuvala imic wonke umuntu okulo live ayivale imic ayivule ngoba esekhuluma kuzokwenza ukuthi umsebenzi ube lula kakhulu. Siyabonga mfowethu.
Ngiyethobeka ndaba mfethu Ngiyathokoza. abanjalo mfethu uzobatshalo ngala kwethu. Akasale sengena undaba ngoba phela mina ngithi ngiyinkosi ngeke akwazi ukukhuluma emva kwami. Hayi kusho hey batho. Ngoba mina Nkosi yami vele ngumdidiyeli okwami kuphelela lapho ngiyabona ukuthi ngiphakathi kwabantu basebukhosini cha ngingene bafowethu. Ngiyathokoza Mboma, ngiyathokoza Macingwane mfowethu ngokuthi usibizele lapha. Mboma kunabantu abaningi abathema bebona le post lena ukuthi umfoka Mchunu usicelela lapha. Ama comment amaningi abethi ingani wena uzwani nechunu, engani wena uzwani nechunu. Ngithi ke mina yimi ngithatha ucingo ngashayela ungizwe, akuyena ungizwe fonele mina. Ngamshayela ngamtshela ngathi wemfowethu lokhu kungezwe, lokhu kungemsamo yethu, lokhu kungathi qobo kungekusasa lezingane zethu, sizinsizwa thina asedluleni endabeni zokungcweka, namhlanje akungcwekwa la kubanjwe impi yangempela la. So ke angifuni indaba yokuthi sikhunjuze ukuthi konje sake sahilana sathini. Yiphi insizwa ethi mayihilene nenye insizwa kuze kuphela iviki ithukuthele. Umuntu onjani lo yakana ingane lo muntu akanabona abantu abathandayo lo muntu. So ke ngifisa ukukhulula laba abanenzondo yabo abafuna ukuthi inzondo yabo iphathwe ngabanye abantu. Mina nginayo inzondo mina. Nakusasa futhi umchunu ekhuluma into engahambisani nayo ngoba ngiyindoda. Ngiyophinde ngisho futhi ukuthi hayi Mchunu lokho angihambisani nakho. Kodwa mayikhuluma okuphathelene nezwe, ayikhuluma nje okuzokhuluma nezingane zami njengoba ngizele nje nami. Hayi ngeke ngize ngicabange ngisho ukucabanga mina ukuthi kufanele ngiyeseke leyo. Ngibe ngokuqala mina ukubhala ngalento yezitabane, lento yokuthi izitabane zifaka imvunulo yethu. Ichunu lathi lingena ntambama ngase ngibhalile. Lathi lingena ntambama ngaba ngokuqala ophumela obala athi nje umchunu ngiyameseka lapha afa khona ngalento ngiyofa khona. Yimi ngithatha ucingo ngamfonela ngathi uma bekubiza enkantolo ungitshele mfowethu ngiyoba khona. Ngoba ekugcineni kosuku imapha amalungelo anelungelo lokulwelwa namalungelo angenalo ilungelo lokulwelwa. Yini makukhulunywa ngokwethu kwaZulu njalo thina bonke umuntu unelungelo lokwenza noma yini ngeyethu into. Yithini esingenalo ilungelo lokwenza noma yini ngeyethu into noma ukuyivikela. Ukhona akababhala ukuthi manje ngoba izitabane imithetho ibhaliwe zona ihambisana nemithetho, zihambisana neyazi imithetho hayi yethu. Zihambisana neyayi imithetho lengenamagceke. Awukho umuzi namanje, awukho umuzi wesitabane. Mawungahamba nje ucinga lapha eSouth Africa, awukho umuzi wezitabane. Umuzi okhona ilama hotel abahlala kuona nalezi indawo abayiqashile abahlala kuzona. Awukho nje umuzi ongafika ukhuleke kuwo Mboma uthi ngiyakhuleka kwaSikhakhane kuthiwa umuzi wesitabane lo. Awukho. Bayesaba nabo badala laba abantu baba khona, abanayo imizi, banezindlu. Umuzi nendlu izinto ezimbili ezihlukene. Manje bese bebuya bezogabisela abantu ngemali, begabisela abantu ngemali bathi banemali. Laba abantu abahlezi belele ngaso sonke isikhathi bahlezi belela ubaboni basebenzayo. Kodwa manje baqhamuka sebezogabisela izingane bethi kukhona imali, iningi imali ebutabanini. Nakithi ke lapha einsizweni. Ngithi nje lapha einsizweni. Baningi abantu abaganiwe nabanabafazi abaphila lempilo abacashile abangemuva. Okuyibona abagcina befaka izingane kulezi zinto okwenziwa khona lemkhuba le enziwayo. Okubuhlungu kakhulu ke okusiphakamisile njengoba silapha nje. Siphakanyiswe udaba lwemvunulo. Kukhona abakhala ngokuthi kungani imvunulo kungakhulunywa ngokuthi isizwe simbatha amambatha, intombi zibhinqa amabheshu. Bafuna sikhulume kuphi, bafuna sikhulume nini ngoba sihlezi siyikhuluma leyo nto, sihlezi siyilwa leyo nto. Ababe khona kugana inkosi yasemazimeleni kunentombazane eyasukuma lapha yana ifaka imvunulo. Wayekhona uMacingwane yasukuma ifaka imvunulo leyo ntombazana, yavumisa ifaka imvunulo. Yimi lo engayicela ngathi mina hayi okungcono mangabe ukuthi into ojwayele ukuyenza le, ngicela uhambe uyoyenza khoneni lapha. Ungayenzi phezulu kwethu ngoba lokhu kusukuma nje phezulu kwethu usivumise uvunulile uyintombazana, ungabhincile uvunulile, akuyona into eqondile. Okwangiphatha kabi ke amanye amakhosi ayekhona lapha akhuza mina, ngikhuza lowo mkhuba loyo.
So ke kukhona nokonakala kwezinto okukhona okwenziwa ngamakhosi afuna ukuhambisana nesikhathi afuna ukuhambisana nesikhathi samanje akhohle ukuthi into yobukhosi ayinayo ifashion njengoba silwa nje kukhona osedelelile nje lapha sinomchuno wasifaka sobabili wathi wona amakhosi nendlula mithi ayithula ithina abafana abancane belwela izwe yitha amakhosi njengoba sikhuluma nje yitha amakhosi awekho ngaphandle kwethu sikhona ngisho isisho esishoyo esithi sizinsizwa thina singamakhosi amakhosi ayizinsizwa yithe siyingubo yazo manje ke ingubo yomnikazi nukumnikazi iphunga nje lo muntu linikwe engubeni ayigqokayo yithi ke esingamakhosi yithi abanikazi bamakhosi manje ke ngeke sivume ukuthi kwenzeke into engasile kuthathwe into esiguqa ngayo emsamo lokho kwethu okugcwele lapha kithi ukuthi insizwa zonke ayisayihlonipha imvunulo evunulwa ngamakhosi mhlambe yilo ke ithuba leli elizovula ukukhuluma ukuthi ke kuqala ukulungiswe lokho ngoba kukhona ukufuna ukulungiswa nje lapha kithi insizwa ivunula ngendlela engafanele manje ke kodwa ngeke sithi ngoba insizwa ivunula ngendlela engafanele bese sithi lokho kubi okwenziwa yitabani okwenziwa abantu okungafanele ngisho nabe bayithinta imvunulo bese kuthiwa ke ngoba kukhona abonayo vele lapha kithi asivu yonakele nje mfosikhakhane ndaba eziphunu yonakele idinga ukuliwa isiqalo sokuyilwa lezi itabani emazinamandla lapha eSouth Africa ake siyibone ziba ngamandla phezulu kaZulu sibone mayethu umZulu ayivumi lento ayiyo akakwazi ukuthi umuntu aqhoshe ngokuthi ngingumZulu mina ngivunule ngoba ngingumZulu Zulu kuyazalwa iziphi ingane izozalwa yilabo abantu ake ngihlehle bafowethu ngibuyele emuva kancane ngiyathokoza ndabadaba bafowethu uyangizwa mfowethu ngiyakuzwa ngina kwethu ngiyabonga kakhulu ngiyakwamukela ngokwenkulumo mfowethu ngeke ngisangena ke kulolu daba uqale ngalo kodwa futhi mfowethu la ngempela iqiniso lithi imkhombi yenanana njengamanje mfowethu silimele kakhulu sisizwe silimele ngokuphezulu ukulimala ukuthi bafowethu uma singasukuma sivukele ongokwethu akekho umuntu oyosukuma kuvikele bafowethu njengamanje sigaxele ukubhubha uma izitabane zikwazi ukuba so comfortable entweni yethu sibe sizamukele ngokomthetho sisekelo kodwa ngokwezwe nangokosiko impilo ufuna zibe nelimit asinayo ke limit ngoba oyintombi omfana ufuna mayisenza intombazane ufuna ukuba intombazane idlula umuntu no intombazane ufuna ukuba umfana ufuna ukuba umfana adlula abafana njengamanje mfowethu konke okushilo nguzwile siyakuzwa sisizwe njengamanje sicela mfowethu umfowethu bavava angene kodwa futhi ningena nazo ukuthi izitabane kumanje thuwa imvunulo ifuli booked kwamayimaye izitabane zithi ngesonto zona zobe zivunule zitshengisa ukuthi thina lento sikhulumayo siyaphetha bese ubuka uhulumeni uthini kuzothi mangabe isimo siphume esandleni lezi zinja mana ke manje icingwana uswajwala ukwenza lapho live bakho vele uheme wedwa ungekho umuntu okuphendulayo so sesikhohlwe la inetwork iyahlupha izohamba manje inetwork la mfowethu ngicela ukungena nami bese uthi sengiphazamisekile ngoba sekuzokwaphuma undaba kodwa mayibuya nimgade lapho nimfake cha chuno mfowethu isililo esikhalwayo siyezwakala bafowethu ukuthi kodwa mhlambe enye into phakathi engiyibukayo ngisho wesibili manje lento ngaso sonke isikhathi mangabe lelizwe lase South Africa kukhona into elisensitive ekuthenini lifuna ukubhekana nayo noma lifuna ukuyifesa kuba nento nje encane eqhamuka eceleni iovertake leyo nto bese icima yonke lento abantu abebefocus kuyona ungenwe kuleyo nto esuke iyaleso sikhashana idlula abantu sebedungeka umqondo sebelahle nefocus yento ebibalekile kubona ngilana ke kuthenini phakade bekula
kade kukhulunywa kakhulu la ngendaba yabantu abayizivakashi ebekuyona into ebisekhaleni kakhulu kubantu nebi bakhalisa kakhulu nebisikhalisa kakhulu siyizwe sekuqhamuka lena ke manje emvunulo uyabona ngibona manje sekuyesi trend ukwedlula leyo ukuthi sikhala kangakanani ngokuhlukumezeke sikukhona ngeke ke mase kuqala ukukhala singagcini nathi sizizwa ukuthi asikhale noma sifuna ukuattenda lokho kukhala okukhalwayo mfowethu kule nkulumo ethinta nebabiza ngani ngibajwayele mina labantu cha bafowethu wecingwane ukukhala kwakho kuyezwakala kodwa into ezokwenza kungazwakali iyodwa ilenethi into ezokwenza kungezwakali ilenethi lento emvunulo nje bisiqhamuka kanje isikhulunywa ngalendlela esikhulunywa ngayo ukuthi abafowethu laba ababili bibili sebeyiqoke ngendlela abayiqoke ngayo kubhlungu ngoba sekuyakhulunywa kodwa kuyona into yokuqala imvunulo yamakhosi amakhosi ekhona amakhosi angikhulumi ngonobambela ngoba unobambela umuntu ofanayo nengena uye kumshayo okunye angakwazi ukungena khona uyabona amakhosi athule imvunulo yabo yamakhosi iqokwa abantu besifazane abayesikhathini namhlanje imvunulo iziqokwa laba ababili kubili njengobazi ukuthi baya esikhathini noma bayi imvunulo vele abanikazi bayo ucingwane ibona abaphisane ngayo ngoba phela abanikazi bemvunulo iyona indlunkulu namakhosi uqobo bayithathileke imvunulo baphisana ngayo thina sinqaba nento yobani sinqaba nento yobani thina abanikazi bayo mabephisene ngayo ngoba ngeke umvimba umuntu mayethatha isinqumo ngento yakhe neyigugu lakhe ukube nje uyabona ungabe lenkulumo imnandi kabi noma inesoka kabi ukube kukhulunywa ukuthi sikhuluma thina emva kwabanikazi bayo into kodwa manje sizothi thina silwela imvunulo abanikazi bayo bengayifuni ngoba phela abantu abangayifuni imvunulo iwona amakhosi saza sayibiza ngesibongo sawomunye umuntu zaba isizwe mina mfowethu ngibona sengathi ubhlungu singabuzwa kodwa ngeke kuze kusebenzele ukuze ubhlungu kulesikhathi esiphila kusona yebo ngake ngasho sikhuluma nawe koMnew Life ngathi kwasuke konakala amakhosi anikela ngobukhosi athatha umthetho ngoba amakhosi madala kunomthetho umthetho wakhe lephekwa amakhosi anikela ngobukhosi athatha umthetho kahulumeni oshintsha usuku nosuku awasasho noma ubhlungu noma umnandi ayithulele nje mana-ke ngaphekwa lokho umngane kwethu amakhosi ahola nenduna zawo zenhlabathi esigabeni esokuthi aholelwa abantu abayizitha zobukhosi nabayizitha zenhlabathi okuhulumeni uzophikisana kanjani nohulumeni oholelayo uyabona Cingwane noma ngathiwa ungasimobilize kanjani noma singahlukumezeka kanjani kodwa le ngeke sikwazi ukuyiwina ngoba inabanikazi bayo abayikhandayo ukuthi ayibenji vele akekho umuntu engibona ukuthi ukusho deep down ukusho kusuka ngaphakathi kuyena ukuthi athi itabana ihambe zizohamba yephi zingeza se-South Africa ngoba itabane kuphela inikezwe nazo indlela yokuthi ifuna ziphathe kanjani nathi sinikezwe indlela yokuthi ngoba zikhona funa siphathe kanjani ngoba uma sotha ihambe kusho ukuthi singathi akuhamba abantu bakithi siyeka abantu bokuhamba sihlulo ukuxosha abantu bokuhamba sixosha bakithi abantu
cha bengisho ukuthi